ngiyacela ukuthi dumsela kamnandi kangaka. Sisalela only 3 items. Ngizocela uPastor Langa ezosukumisa uPastor uDokotela Enkhanyi ozosenzela motivational speaker. Bazalwane uDokotela Dr. Nkululeko Khanyi. He is a clinical advisor, media personality, counselor, public speaker, founder of the national organization Ungazibulali Awareness Campaign, award winner. He traveled the world and saved the nation with a ministry that has touched even our President of America, Obama. Ungazibulali Awareness Campaign. Amen. Bazalwane, I would like to call Dr. Nkululeko Khanyi. Ngicela ukunithembisa nje into yodwa ukuthi ke angeke ngize ngibe mude kakhulu. Nginabantu engibahlonipha kakhulu abakhona lapha phakathi kwethu ngenxa yesikhathi. Engibazwela kakhulu. Thina singahlala kuze kuse. Kodwa kunalabantu abadala engibacabangelayo ukuthi ngiyabahlonipha kakhulu ngiyabazi ngenxa yesikhathi. Ngiyabonga kakhulu ukuthi ngibe la kule ngikhona namhlanje. Bengijabuliswa nje into yodwa ukuthi mphathi ihlelo ngiyakubingelela. Enhlizweni yami uma ngilapha emuva ngithi angisazi isibongo sikamphathi ihlelo kodwa ngazi igama lokuthi usisimashe. Sengiyahleka ke mangibheka lapha ngithi uyasho ukuthi kusadlotshana lokho. Isibongo sakho. Hayi uyasho ukuthi kuyidlotshana. Siyabonga ke sisimasha usiphathele kahle ihlelo. Kuyasho ukuthi ungumsakazi futhi uyicelebrate. Ngiyabonga kakhulu ke ukuthi ngibe la eGlencoe, eDandi, KwaZulu Natal. Amen. Ngidabuka lapha eJohannesburg la ngidabuka khona engibuya khona. Uma ngena la kunomfowethu Nkosi yami ungiphathele lencwadi ngicabanga ukuthi inkulu wendlula kwena amaBhayibheli. Uma ngena ke ngemoto uthi angiphathele ngithi Nkosi yami bodi yasinda lelana akekho umuntu onalo. Yimi ngedwa kusama ngiphathelwa lento khulileka nje angiyena umuntu weprotocol. Nkosi yami ngicela nje ungidedele bodi ngiyiphathele lencwadi. Hayi ngicela ukukhonza ngithi usiyosale wenza ke kodwa ngicela ungabi naqala uNkulunkulu ngoba umoya wesithi uqale khona la. Uthi awusakwazi ukuyiphathela iBhayibheli. Waqala umoya wephakamo wakulandela njengoba soba njena nje wena. Uzenzi wena waqala ukuthi incwadi yakho awumojulo yakho kufanele uyiphathele na sewuyaphathela. Yingakho nje. Ngicela ungithethelele ngiyabonga kakhulu uNceku nami ukungikhonza kodwa ngiyakuthembisa ukuthi next time ngiyakuyiphathela lencwadi. Ayikazi ngisinde Pastor Langa. Insuku zami zokuphila isikhathi sambazana lesi engihloma ngaso. Amen. Ngijabuliswa ke ukuthi kule nkonzo yomkhuleko ukhona nomuntu akithi kwakhaya. Hawu bazalwane ngicela ngishayele izandla. Ngicabanga ukuthi yimi ngedwa odandanakile eGlencoe.
uma kuthiwa khona nomuntu kuthiwa pastor ngivikile ibhamu lama Buthelezi abefundisi bengihlangene ngami eMaritzburg ngeke ngabeke itrigger la abefundisi bethi ke angiyodutshulwa qede ngami ngigcwalise ihall yasempendle ngikhuluma lezi ndaba engikhulumayo kwagcwala abantu bashiya izinto zabo kwagcwala kanti abafundisi bakuleyo ndawo badiniwe basebenzi sizomthengela uma sehamba nje kuzofanele kube nabafana kuzomela bophazamisa imoto yakhe lapha phansi eMasukwana eMaritzburg yayiphayiza nami imoto yabafana ebethabane tetelani trigger nimshaye sishaye lemiqede ngawe sithunyiwe kwasho ukuthi uJesu ungibekile uJesu ungifikele uJesu yena ungithumile angithumanga mina itrigger yanqapha yayeka sidinga umthandazeli sisi ingane yayisethe akumnandi uba umzali ube nengane yodwa uyethi igama uthi gift efanele ngabe lengane isibusiso isipho sakhe endlini kodwa lengane ifika ikhahlele iBhayibheli lakhe endlini uphile ngokulala ngokwesaba lecture yanqumisa kena for 9 months kodwa impilo yalengane manje seyilapha nejele ake sizothandaza umthandazo ngokuthi gift la ekhona khona ngokuthi sizama ukuthi ikhona imali ukuthisha kodwa ipheni yengane ezidakamizwa ebungeyakhe isephene endlini inani imali ekhona sala befundisi beze ngaphambili ngicela simthandazele lo muntu iyona motivation anginaye if you believe in believe in Africa, we say, if you believe, if you if you believe,
asibambeni as African singayinqobi kwaZulu Natal yonke. IKwaZulu Natal kudinga lo mkhuleko uqhubeka. Ngiyabonga uNkulunkulu bazalwane ukuthi ngibe la ngenze isethembiso kudadewethu ukuthi nanoma ngayini la kunalomthandazo ngiyoba khona. Ngiyathembisa ke nani bazalwane uma nje ningimemile eyinkonzweni nekuzona ngiwumuntu omemekayo bazalwane ningaze ningesabi uthe omunye uyabiza sizwile ngixoxa ke insizwa sambana la endleleni ngithi ngihamba ngecheck ka God bless you ngifike wanongoma ama driver 675 kilometers sister Mash uma mfundisi kwamshaya God bless you check elikhulu ngizo drive ngegoli imoto yami nje hamba ngo God bless you icheck Jesu hayi ngidlu God bless ngingena egarage wa engine ngithela ngo God bless you zincane izinto engidela abantu ukuthi ba give up beze befuna ukuyibulala imina nawe izinto esizenzayo okukhulu kuyithoba bazalwane ngiyacela ukubiza udokotela ezingaphambili uDr Ndlovu indoda kaNkulunkulu emsabayo uNkulunkulu ayizosiqinisa sesikhulumile izosiqinisa ukuthi uthini uNkulunkulu ngase sithele izandla uDr Ndlovu haleluya Jesu siyabonga sanibonani ekseni haleluya sekukhulunyiwe thathele lithuba ke ngibingelele umoya ongcwele ngibingelele program director wethu uNkulunkulu asinikeze yona uSisi Masha ngibingelele udadewethu wombona uSisi Nozipho sahlangana khona ngibingelele mama Omisa Mama Shenge masihlangana naye kwagogo emakhathini kuSloras. Awu amen bazalwane. Amen. Ngibingelela ke bonke abaholi ngiyabona la ngibamkosi ngiyabingelela ndoda kaThixo. Bonke abafundisi abakhona ngiyabingelela ngelihle igama lomkhulu uKristu Jesu amen. Bazalwane ngiqeda ukukhuluma noNtshangasi. Ibandla ufuna lihlakaniphe. Ngicela ukuphila. Ibandla lifuna lihlakaniphe ukuthi izinto ezifakwe uThixo zinga-abhothwa abantu abaphakathi. Yes. Hey. Kune-message efikile la ikhuluma iyakhisizwe engagcini abhothiwe enye message engatholakala ngaphakathi. Ngoba kusibo bonke bathi Nkosi Nkosi. Kunjani? Awusekhona bazalwane. Mina Nkosi ngizokhuluma ukuthi yini root cause yokuthi ingane zethu zibe nje. Amen. Because singashumayela bazalwane. But uma singayibhekile i-root cause kuyohlala kunje. Awu amen bazalwane. Amen. Ngelilanga ngangafunda incwadi kaDeuteronomy 28 verse isihloko sithi ibusiso nani? Ndangizwa bazalwane. Yes. Abahamba kahle bayothola yini? Awushoneli bazalwane. Mina ngisashumayela kodwa ngizopreach nje bazalwane. Abahamba kahle abagcina umyalo kaNkulunkulu bazothola yini bazalwane? Kodwa abantu ngoba uNkulunkulu mawenzi kahle yashaya. Amen. Kanye uma uhlela ubala izinto kunezinto akanoma ibandla lizwile uma uyibala abantu ababendlulana kodwa khona umuntu obeyikhaphulite likumabala lapho ubumuze bala bese bethi indoda yaqoba ibazalwane yini indoda eqoba yini indoda. So emhlabeni kunjenje kone umuntu wesilisa ngicela ukuphinda bazalwane kunjenje emhlabeni nje uyibona yonke le chaos inkinga abayindoda engenangqondo athe uJehova mayithembile yena yasuka kuye njalo kwabanye uNkulunkulu uyagila imkhuba uthi ukhanye mayihamba ngemoto uhamba
amadoda asome esikhaleni axoxe nobani noNkulunkulu. Abantu abangizwa bami. Hallelujah. Usisikhona ukhulumela uthandile tata. Angithi please. Imbewu le kwakukhulunywa ngayo eyakho imbewu ebuya kimi ngoba mina nasesimo. Amen. Jobi kuwe simunye mina nawe. Yingakho phela uNkulunkulu anibhekela isibeletho la ngizobeka khona yini imbewu uNkulunkulu wangithemba mina wasemaphakade ngehla nembewu yahlala kimi uNkulunkulu wabheka isibeletho la ngizoyibeka khona. Awuthembana mazalwane. Uma ngabe uwakha noma utshala isithombe sithobe nje bazana angishumayeli ngiyaxoxa mina. Uma utshala isithombe kwenzakala. Senjani? Bese senza njani? Sithela makwenze njani? Sinesilobani umnikazi wesithombe. Ngithekana mazalwana. Sanaba lamadoda angekho ingane zazo. Uma ubheka iBhayibheli elingcwele kuZaga, uma ubheka ubaba ukhuluma nedodana. Uma ubheka uhamba nayo kwesibili ithi ndodana yami nawo umthetho enginika wona. Amadoda namhlanje awekho ey'nganeni zabo. Iy'ngane zikhulisa abantu besifazane ababhida ngoba waninyaza indoda. Besithi ngicela ukuyiphinda bazalwane. Bese iy'ngane zethu zidliwa izilwane zasendle ngoba ubaba akekho umelusi. Ngicela sifundele incwadi uhlale phansi. Sisipho. Ngishumayele kuyizolo ngimile lapho ngime khona emeetingini. Ngifuna ukuba uNkulunkulu mayisebenza ngawe. Ngikutshela ukuthi uma uNkulunkulu ayikho into yokulimaza. Uma uMohammed ukhuluma same thing lento bengikhuluma nawe mimi. Because umoya kaMuku uNkulunkulu njalo. Sebona emazalana. Awukwazi ukuhamba uphinde ukalaze. Because ukhona umuntu onjani okhavile. Uthi uDavid noma uhamba esigodini sethunzi. Lokuba ngesagutho ngoba uNejehova kanye nawe. Ngantshotshela imoto mina bafika nebhangi ngantshotshela imoto ngavuka kuseni ngekho. Into engayenza ngaye police station. Police station ngayo report ukuthi imoto yami ntshontshiwe ngimaqade ngahlala phansi ngangayifuna. You know why ngayifuna? Ngalesi sikhathi kwenza planning yemoto yami uNkulunkulu wayikhona planning. Ngithekana namazalwane. Wayekhona namhla izothatha wayekhona. Wafika futhi kwamkhona into ayenza. Wafaka ubuthongo njengomuntu osifazane eqeda kuthetha walungisa ibandla. Kalanga khathala. Kanti uJehova ukhavile ukuthi kuqhubeke ngizoma la. Ekubhekela ngime khona namhlanje. Amen. Awuphela amen. Amen. OwakuNkulunkulu njani? Mama wethu. Asavumele every can hear amen. Yes. Kunabantu abamala with experience. High education. Nabizabazalwana. But uNkulunkulu akekho kubo. Ababisiwe ngecala kaNkulunkulu. Ngisekhona nabazalwana. Ngicela sifune ubhekele incwadi bese ngihlala phansi ngihambe ngiye kithi baphanyi ngiyaqinisekisa nanonke nenikhona la ngomhla ka2 kaMashi. Sobe sinenkonzo nje enkulu eDanawuzi endaweni yakwaMdakala. Amen. Lapho le khona isidabamizwa. Ayikho into engekho kuleyo ndawo. Ngisebona bazalwane. Sizoma sime esikhaleni sidwe uNkulunkulu. Nazi ingane zethu iqedwa yithina. Ngoba ingane zethu akangixoxela iqedwa yithi. Waphela ku amen. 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 Ngikhuluma bazalwane. Amen. Ngikhuluma. Ngempela. Uthola umuntu obekade ubulala umuntu uhamba ngemoto yokwebiwa izandla zakhe zigcwele igazi ushela wena ulala nawe engagesiwe iproduct azovela lapho njani awuphela ku amen baba nala comment nje sengathi nombizi simakade uthi uNkulunkulu nawe uthanda lakhe ngifuna kodwa uye ngena lo Akodwa ngibona bazalwane.
ngikuthandile nje. Bafunda ngiyakuthanda zakwethu. Ngiyakuthanda. Abanye beshadile bese emshadweni baphakamisa ama-ring bathola wonke ama-vows. Kuthi usathana bahlasele baxabane mina. Jesus. Ubaba thuka umama. Kuyababuya ntambama usekhumbula umama. Uyongena naye ngubele nemizwa yabazalwane. Ababuyisananga labantu. Mayihlangana nomama kathi umama uzokhonsiya anyanizwa yabazalwane. Angisakhona abazalwane. Alisikhathe khonsiva uphethe iphi yonke letho. Unathalo. Asiyenzi belula. Ukuthatha okukhulumile la. Wathi uma ngabe uxabene nomfowenu uMasha. Uma ngabe uxabene nomfowenu uzonikela. Iye ibeke phansi imali yokuyisana nobani? Kodwa ucansini umkhonyane nobaba ngoba kubona etshelo kakhulu inkomo akasaxolisa usenje sengenze ukuthi baba thaphe. Kanti uzokhonsiva kwese vele ingxabano la ekhaya. Ingane uthola ukuthi ziyalwa la ekhaya izwane. Inkinga ukuthi ubaba nomama baxabana. Imbewu ozoyidiliva lapho. Awukodwa likhona emazalwane. Namhlanje ingane zethu zikhuliswa ama-second parent. And ingane zethu uma zikhuliswa ama-second parent khona into eyenzayo. Bakhuliswa abantu ababhitha. Kunabantu abasendlini kaJehova ongaze ubakholwe wena kanti abanayo uNkulunkulu. Uthi ukhanya imane emlalela wahlaselwa abafundisi bamkhomba ngey'bhamu. Yini bazalwane? Ngokodwa nasenithula kanti nani njalo yini ba. Bese ngibuyele eDanawosi. Ngicela ukubonga umama uNdlovu bengingasezi la ngimtshela uDade. Bazalwane ngicela ungasahlabele ungawisi umlilo lapho. Ngiyabingelela abangcwele bakhona bafike sengibingelelile. Ngiyabuka nje dokotela ngihlezi laphaya ukuthi yaza ukho manje uhambe eceleni. Abantu abakade bengekho bengakafiki iqala inkonzo. Angazi ngitshelwa ubani noma bebetshelwa ku-WhatsApp ukuthi sekuthiwe kwathiwa nani bofike nibambe khona lapho. Kodwa khona lento lena eyenzakalile. So bazalwane siyabonga kakhulu uNkulunkulu bangcwele. Uzoqala ngizothi angeke ngisayine program. Bazalwane niyabona ukuthi kuhle kanjani. Ngikuyangokuye hamba ngama-level. Yabo bonile ukuthi kuhle kanjani kwamafoni. Ubona ukuthi kuhle kanjani? Ubona ukuthi kuhle. Sibonga bazalwane. Sibonga